And I don't understand. But low moon of 4 years. It's a long distance. Wena it's a short distance. Short distance yokunuka. Ukhona umuntu oyi-short distance nomuntu oyi-long distance uthandana nomuntu. Umuntu uthandana naye uhamba naye uzokubiza ngo-long distance no-short distance. Kahle kahle nina amakhande naniphilile. Ezine I no I like ngavele ngaba speechless yazi. It's fine yazini. Ngoba mina awungenza kanje no it's fine. Manje yazini because uyifelile this way asivele siyeke once. Singasaqhubeki. So I'm sure because of Ayiphele. Ayiphele. why Ayiphele. No, you can't say umuntu wakho khona umuntu oku-short distance, khona umuntu oku-long distance and awumazi kodwa kube umuntu wakho. Awukwazi nokuzwa ivoice yakhe ukuthi hayi lo muntu engikhuluma naye umuntu engithandana naye. What is that? Yazini yena uthi akafuni umshiya. yazini kusho ukuthi wena uzosala uyi-1 mina ngiyaphuma. Uzozibona. Uzosala uyi-1 uzozibona. Ask her how many are you? Ukhona omunye we short distance futhi. Yazini angisenandaba uthema